kunodaba engifisa ukukhuluma ngalo engangalibhala lapha ku Facebook. Sihloko salo usizi lwephoyisa laseNewcastle elathenga inkabi zakwaNongoma ukuthi zibulala umfazi walo elathola enyangeni ukuthi uyajola. Usizi lwephoyisa laseNewcastle elathenga inkabi zakwaNongoma ukuthi ziyobulala umfazi walo iphoyisa. Zimbulalela ukuthi lithole ngenyanga ukuthi umfazi uyajola. Kushuthi ngo-2017 into yango-20 kushuthi ngo-2017 kunephoyisa isigameko lesenze ngo-2017 kunephoyisa lapha eGoli Midrand eGauteng. Leli phoyisa laseNewcastle so lisebenza eGoli eMidrand liphoyisa khona, but leli phoyisa laseNewcastle babe in fact babe suka eDumbe laba bantu la suka eDumbe nomkalo la yokwakha eNewcastle. Khona indawo ekuthiwa ngangithi lapha eNewcastle esakhiwe esisha kushuthi kusemadadeni ngala yona engapha kuthiwa isembabane. Ngangithi kusembabane mina ngibona umbhalo kodwa ngangizwa umamncane mayekhuluma ethi kusembabane so isembabane or imbabane o mbabane ngoba into eyodwa mawuyifunda. So leli phoyisa lasuka eDumbe la kwakhe eNewcastle. Unkosikazi walo wakhona eDumbe, unkosikazi la kwaMbatha leli phoyisa engikhuluma ngalo. Kushuthi ke leli phoyisa kushuthi nje laliganiwe khona le ngakube eDumbe Paul Petersburg lase lisuka nomkalo ke beyokwakha eNewcastle. So ke lisebenzela eMidrand lona eGoli malivakasha le emakhaya umkalo nezingane base Newcastle endaweni yasembabane. Kushuthi ngo-2014 leli phoyisa leli uMbatha lalikhonza kakhulu imithi, likhonzile endlini yalo aliyona inyanga kodwa lihamba inyanga lahamba abathandazi yabo lezi ijubane obuyana zokubathandaza. Iviki neviki nje lona liye enyangeni liye umthandazi nalibuye newasho alilahli lezi zinto. Yabona khona neinsiza ayikho into engekho. So likhonze nje umuthi kakhulu. Likhonza kakhulu umuthi. Ngicaba umuthi futhi nokuhamba abathandazi liukhonziswa ukuthi umsebenzi ngo-2006 leli phoyisa la uthola ngenyanga. Khona inyanga eyayilapha eNewcastle khona indawo ekuthiwa khona isikole ekuthiwa iseThathunyawo lapha eNewcastle. Angazi ukuthi yini kambe igama laleya ndawo leyo nyanga ilapho. Angazi noma iKwaRamlane noma ikuphi kodwa kuleyo ndawo nje not far from esikoleni iThathunyawo High School kunenyanga lapho. Leli phoyisa la kwaMbatha la suka eDumbe bengakakhe eNewcastle la suka eDumbe leze Newcastle ngoba eDumbe basuka sebe ngo-2011 sebeyokwakha eNewcastle kodwa ngesikhathi lona liliphoyisa liseseNewcastle lasuka eDumbe ngo-2006 lizwe ngenyanga kuthiwa kunenyanga othi mawuhambisa iCV yayo ifike ithinte kanje iCV yayo lenyanga ifike ithinte nje kanje iCV yakho uthola umsebenzi. So nalo ke laya kulenyanga lisuka eDumbe la kulenyanga yangaseThathunyawo yafika yathinta iCV yalo laqasha emaphoyiseni leli phoyisa lalikade lingelona iphoyisa. So la kulenyanga eyayingaseThathunyawo lafike lenyanga yathinta iCV yayo laqasha emaphoyiseni ngo-2006. So kwase kuthi ngo-2011 ke seliganiwe lase liyathutha eDumbe
layo kwakhe eNewcastle selihamba ke nomfazi walo. So ke la umuthi ke lokho la ukhonza lapho leli phoyisa la kwaMbatha. Lokho la ukhonza lapho endlini yalo njoba ngisho nje endlini yalo ukuthi kugcwele sengazi ukuthi umthandazi noma inyanga yilo leli phoyisa ngenxa ukuthi mali kumthandazi anginibuye kumthandazi buya nesiwasho neyiwasho neyijumbana nani muye enyangeni buya neyijumbana nemithi emiyogqume ukuphalaza abanye bagcina bengayiqedanga. So naye ke lo baba uyayithi mayisa lo baba waMbatha uyayithi mayisa phethe lo muthi esasebenza lo muthi usaya kwenye inyanga usiyawuyeka useqhubeka nalo akawulahli. So nje endlini yakhe kugcwele kangaka ukuthi ngishiya intombi mayifikile endlini yakhe ifike ixoshwe leli phunga lemithi thothi intombi ayisaphinda ibuye. So ke iphoyisa uMbatha ke kwathi ke ngo2011 sebese Newcastle 2012 2013 ngo2014 lapha eMidrand kwase kuba nephoyisa khona iphoyisa la kwaNongoma lezi ndawo zangapha koMayini kumcibilindini ngakomgabhanyongo ngapha kohlathe elidumayo angazi ukusipha isigodi ngala khona iphoyisa la ngalapho. Lelo phoyisa lashonela umama walo lalisebenza noMbatha le eMidrand. So lashonela umama walo leli phoyisa kwase kukhishwa imoto emsebenzini iphekezela leli phoyisa la ngapha kwaNongoma komgabhanyongo kohlathe elidumayo la ngapha kulezi indawo ezingapha. So kwakhishwa imoto ukuthi iyongcwaba ihambe soza kwabo baleli phoyisa la kwaNongoma liyongcwaba. So mabefika bengcwaba le ngapha kohlathe elidumayo bese leli phoyisa la kwaMbatha nalo lalikhona liyongcwaba liyophekeza liyongcwaba leli phoyisa la liyongcwaba umama waleli phoyisa la kwaNongoma. Ebese fika ngiyaphambanisa umuntu wayeshonile yilo leli phoyisa la kwaNongoma not ukuthi umama walo yilo leli phoyisa la kwaNongoma. So kwase kukhishwa ke imoto ezokhipha ezo kwase kuphuma imoto eyayizosuka epolice station ihambisa amanye amaphoyisa ayongcwabuza kwabo. noMbatha ke wayile kuMbatha. uMbatha wafika wabona intombi yakwaSosibo ngapha wahlathe edumayo emncwabeni wabona intombi yaSosibo wathatha inamba yakhe 2014 wabuya nayo le number lentombi. Mayibuya ke nayo alokho eyifonela ke bexoxa ifonele exoxa ke bexoxa ishela yazi yamqoma ke lentombi emqoma efonini. Hayi ke uMbatha mayisimqomile lentombi ebese mayisimqomile lentombi bese kuthi ngo2015 ayibize ethi ucela ukuthi izomvakashela eGoli lentombi isuka kwaNongoma manje le kohlathe uduma le ayibona emncwabeni isuka ke intombi ayifakile imali igibele ize eGoli eMidrand. Mayifika le ntombi eGoli eMidrand endlini yakhe uMbatha angithi kugcwele imithi khonza imithi ivele ifika ngabunankinga intombi nemithi ingakhulumi nje nangayo ukuthi yabo le mithi yabheda nana ingabunankinga nje ihlale lezo yitsukwana ibuyele emuva. Hayi phinda ayibiza uMbatha ingacomplain ngalutho intombi iphinde ibuye isuke kwaNongoma le kohlathe elidumayo ibuyele eGoli izovakashela uMbatha ifika ijabule bejabule ihlale lelo veki iphinde ibuyele emuva. So balokhu bevakashelana kanjalo kwahamba isikhathi ngawo 2015 yagcina le ntombi angithi yaqala ifike okokuqala yafika yahlala yafika ngolwesihlanu kwamgqibela isonto ngomsombuluko yayigibela ibuyele emuva. Ngokuzayo yafika yahlala insuku ezithe ukuthi xaxa ngokulandelayo yahlala insuku ezithe ithe isuka le ntombi yagcina isihlala khona eGoli kuMbatha le ntombi yakwaNongoma le ezansi ehlanzeni kohlathe elidumayo. Uma ngifuna njalo uzudaba uma usathana mayesefikile empilweni zabantu
fika ngendlela ezihlukene ukuthi umgade ngapha vele eqhamuke ngapha, uthi umgade ngapha eqhamuke ngapha, uthi umgade ngapha nangapha vele eqhamuke phezulu, uthi umgade ephezulu vele eqhamuke phansi. So usathana nje uqhamuka noma ngayiphi indlela. Umbatha ke bese egcina ehlala nayo le ntombi yakwaSosibo, ayibona emncwabeni, ihlala naye eGoli. Ahlala eGoli Umbatha esehlala nje nale ntombi, egcina Umbatha engasayi ekhaya ngendlela ajwayele ukuya ngayo, engasayi ekhaya ngendlela ajwayele ukuya ngayo ingakabikho le ntombi ahlala nayo. Hayi ke mayisihlala la eGoli ke le ntombi iqale ke nayo ithola abangani la eGoli, ngoba phela mayisise eGoli kufanele ithola abangani, isifuna nanokuthi nayo itoho engabe ngasebenza, yabona. ebesifonela enye ingane yakubo le ntombi emndenini, shuthi le ntombi njobe ingangapha kwaSosibo ngapha kwaNongoma, kahle kahle umndeni wakubo wale ntombi njobe Umbatha eyibone umndeni ikhaya elikhulu ungapha eMaritzburg, ngapha ngakweMaritzburg ngako Camperdown. Lo muzi wasuka lapho wazokwakha kwaNongoma, kukhona omunye umndeni okhona eCamperdown. So lapha eCamperdown khona intombazane yakhona eseGoli eyasemndenini wakubo kalo yakwaSosibo nayo. Le ntombazane ihlala khona indawo ekuthiwa yini engaseDenver, ngiyalikhohla igama layo, ihlala ngako Denver. Kusho ukuthi le ntombi kaMbatha le ahlala naye eGoli manje ebesiqala ixoxela nayo abantu bangakubo abaseGoli, yabo lokho ukuthi ngiyobe useThekwini wesifonela igenge yakini eseThekwini, hey madoda nami ngila eThekwini. So yaqala ke yaxoxela abanye abantu bangakubo ukuthi hayi yazi ngila eGoli nami ngiseMidrand. So yayize yaxoxela usiswayo lo waseCamperdown ngakoMaritzburg oseGoli kodwa, yathi yazi Mtase nami ngiseGoli ngila eMidrand. Hawu seMidrand yindaba, hayi kunomfo engijola naye la ngimvakashele, abezingane zandawonye phela ukuthi imindeni ihlukene, enye abanye baseCamperdown, le ntombazane le evakashela Umbatha iyakwaNongoma, sebakhe kwaNongoma, basuka khona le Camperdown bazokwakha Nongoma. Ithi intombi kaMbatha hayi ngihlala nephoyisa, khona iphoyisa engijola nalo la. Hawu ngizoke ngize ngizokuvakashela lapho ngoba wena ngeke ukwazi ukubona la iGoli uyasanda kufika kulona. Hayi nangempela ngelinye ilanga isuke le ntombazane yakwaSosibo eseDenver, engaseDenver, isuke iyovakasha eMidrand, ayilayeleke ukuthi hayi ngihlala la ivuke ekseni izovakasha. Ifike ivakasheke laba bantu abasemndenini bobabili, hayi behlale ke bexoxe ke angithi phela Umbatha uyasebenza, ungena emini aphinda angene ebusuku, angene emini aphinda angene ebusuku. So le ntombazane mayifika funa ifike ekseni lesuka eDenver izovakashela usiswayo la, fanele ifike ekseni ihambe ntambama ngoba ngeke ikwazi ukulala la. Umbatha ulala nentombi yakhe la endlini. Nangempela ke ifike ekseni ijabule ibona isizobe exoxe ebese ntambama bese iyahamba, thothi iyafika Umbatha esemsebenzini izihambe Umbatha engayibonanga. Kodwa isalisho le ithi yazi bengivakashela usisi wami lo hlala eDenver owakithi emndenini ngoba umndeni wethu useMaritzburg eCamperdown omunye. Kube kanjalo ke. So ide zivakasha ke le ntombazane esuka eDenver izovakashela le ehlala noMbatha la eMidrand. Uthi kuMbatha ngokujwayelana amantombazane yabo, ngokujwayelana nje yayisithi le yakhe no yazi sisi Mtasa ubovakasha la uqondanise nala Umbatha engekho esemsebenzini ngene ebusuku khona uzofika ulale, yabo. Ngoba manje lento ukuthi ufike ekseni ntambama usuyahamba asixoxi na kahle, yabo nje uboqondanisa uma
umbatha lo engithandana naye ngijola naye esemsebenzini ezongena ebusuku nangempela ke le ntombazane yaqondanisa ukuthi hayi ngoba umbatha ungena ebusuku yafonela eDenver lese Denver ukuthi hayi umbatha ungena ebusuku bofika nangempela ifikeke mayifika le ntombazane umbatha kwajabule nombatha ebona usibaru wakhe umbatha njalo akasayi ekhaya kakhulu eNewcastle kumfazi wakhe akasayi kakhulu ngoba usehlala nentombi akayekile ukuthanda imithi nokuhamba inyanga akayekile avela suku uthi umbatha avela suke ithi mayihlele intombazane kusho ukuthi manje ngoba umbatha engene ebusuku isingahlala ngisho 3 days la isihlala ngisho 3 days ngoba emini umbatha uba khona phela ezolala ntambama uyahamba ebusuku ilale so isiyakwazi ukuhlala noma 3 days ukuthi umbatha mayisezongena ebusuku noma esezongena emini bese iyahamba ke le ntombazane so ke yagcina isijwayela ke le ntombazane esuka ngase Denver ukuzovakasha la eMidrand ivakashele le ntombi kaMbatha yagcina zishijwayela yabo yagcina manje sigcina sivakasha ifikilale kwahamba isikhathi yagcina isilala le ntombazane ngisho umbathe khona ke manje bagcina sebelala beba u3 la endlini sekuyintombi kaMbatha umbatha bese kuba usisi lo ohlala eDenver lo ngase Camperdown so wagcina esekwazi umbatha ukuthi ikifike ebusuku ikifike le ntombazane umbatha engene ekseni ebuye ntambama umbatha ayifice bexoxe nje ayikhululekele nombatha kuphakwe kudliwe so yagcina isihlala la le ntombazane ngenxa ukuthi yagcina isihlebile kulo intombini kaMbatha ukuthi yazi njalo ngoba ubona ngihleze ngivakasha le ngisuka le eDenver ngizala ngizovakasha le eMidrand ezovakashela dadewethu isima sihle kahle le nendawo yokurenta angisanayo njoba ngasatohozi nje so nokudla nje angisamile kahle njoba ungibona ngijwayela ukuzala lo sisi lo atshela umbatha ukuthi hey yazi njalo umntase nje obuhlala embone ezongivakashela la akahlezi kahle le indawo yokuhlala kasekho yabo nje shuthi impilo ayisekho kahle bese Umbatha ayikho inkinga ngeze la ezohlala nawe la sizobona ukuthi sizommisa kanjani mhlawumbe somfunela indawo noma afuna itoho naye shuthi Umbatha wagcina ehlala nalezi zinto kaZombili ke ezandawonye kodwa ihlukene phela ngobaba nomama ezasemndenini nje ezakwasosibo zombili bese kuba Umbatha uthi akayekile nje ukuhamba inyanga Umbatha ukuthi kuMbatha angithi abantu manihlala nabo nibathathu Umbatha uthi waye uma kufanele ameme enza inkonzo yasekamereni waye kayizile ubusuku bonke bese maye off uthola ukuthi uzobathuma edrobheni laba bobabili noma uzothuma le ntombazane edrobheni asale kakwazi ummema ke kahle uthuma le efikayo uyayithume samhwenje bese besale bememana noma mhlambe mayisaya samhwe angisebehlala abathathu bakhona la isaye khona nje noma ithi ngisawoluka asale ke lo bememane ke noMbatha uthi Umbatha ngahamba isikhathi wagcina esekwazi ukumema ikhona endlini lentombazana ngoba yayilala phansi ibona belala embedeni yagcina esekwazi Umbatha ukumema shuthi ukwenza ucansi nentombi yakhe ikhona le ayike kuthema esuku Umbatha ngenxa ukuthi uyabona phela ukuthi le ntombazane iyabona wafikele umuzi Umbatha ukuthi sengathi na le ntombazane le manje engayihlaba nayo leyo sibalu wakhe ngoba abanye abantu omakhelwane babecabanga lokho babeze beyibuza ukuthi Umbatha wenza kanjani ukuthi elale nanamantombazane omabili endlini shuthi wahlaba omabili ulala nawo omabili omakhelwane babecabanga lokho so wamfikela ke noMbatha lo mqondo ukuthi lo makhelwane lo amthinte naye usenyangeni kuMbatha oba kehlukane nezinyanga ikhona njalo le mithi yakhe le egcwelela endlini
maye enyangeni uMbatha afika ichazele yayiseJipi leyo nyanga, yayiseJipi ehostel. Afika ichazela uMbatha lenyanga ukuthi yazi lapha endlini ngihlala noSibari wami kanje ngihlala nentombi nosisiwayo. So nalo sisiwayo muhle manje mangilele nosisiwayo senze ucansi suka ikhona le ntombi yabona ngengizwe ngishinyakaza. So singinomuzo ukuthi nayo ngilale nayo, ngifuna nje ukulala nayo nje straight. Ayichazele nje inyanga. Hayi inyanga ke bese ithi inyanga ngizokwenzela khokha akhokhe. Ebese ithi inyanga lalela, hamba ufike ugeze ngalomuthi, imnikeze umuntu okugeza angazi noma 7 days bese imkhothisa. Yabo ithi ngifuna ube nogazi kule ntombi, ngifuna ube nohamba ufike ukwenza 7 days ugeze ngawo, angazi noma uphalazeni omunye awuphuza kodwa nje 7 days. Bese kuthi after lo 7 days uzobusuclean kule ntombazana usunogazi, ngifuna uyithinte ngalento. Bese imnikeza lenyanga, imnikeza esinye isitaputapu nje, wathi ngifuna ufike uyithinta amathanga le ntombazana le eUSibari wakho, le ofuna ukuyihlaba, le ofuna ukulala na, ufuna ufike uyithinta amathanga. Uma usuqede lo 7 days kodwa ngazi noma kwaba 14 days wokugeza 7 plus 7 omunye ngathi noma kwaba 14 days. Wathi hamba ufike usebenzise lo muthi lo, kuzothi mawusuqedile lo 14 days uzobe usuyibhixa amathanga ngalo le ntombazana, uzofuka uyibhixa amathanga le ntombazane ngalo muthi. Hayi nangempela eThumbatha hayi ayikhinkinga, ahamba yenza ngenxa ke ukuthi uMbatha uhamba kakhulu izinyanga. Uthi ungakapheli lo 14 days aye kwenye inyanga uMbatha, ehamba ngenye into aye kwenye inyanga. Mayifika kule nyanga, ifika ithi le nyanga kuMbatha angazi wayeyingani, angisazi wayeyingani, kodwa mayifika kule nyanga, ifika ithi le nyanga kuMbatha umuntu wakho wena uyafeba, umuntu wakho uyajola, unenye indoda. Ngibona enye indoda elala nomuntu wakho, ngazi noma yathi ngoDosi, yabo. Ebese Thumbatha umuntu wami yena muphi, ithi inyanga ngibona nje unamfazi noma ngoDosi, ithi eThumbatha nginomfazi. Ithi le nyanga ke ngibona kodwa umuntu osondelene nawe ulala nendoda, khona indoda efika ilale emzini wakho. Ayi uMbatha avela afutheke kuMbatha, avela afutheke, avela ahlaba ekhaya engashilo unkosikazi. Mayifika lapha ekhaya afika benolaka nje uMbatha ekhaya, uhamba nemithi yakhe phela maye ekhaya, uhamba nayo imithi yakhe abuyele nayo emuva, yabo. So mayifika uMbatha ekhaya eNyukhasela, unkosikazi ayafika benolaka, uMbatha benolaka, axake unkosikazi ukuthi ulwane ulaka, aphinde naye unkosikazi aze benolaka nonkosikazi, kangaka ukuthi waye uMbatha wagcina ngalwenzanga ucansi nonkosikazi wakhe, ecasule ukuthi unkosikazi uyafeba ngokusho kwenyanga. Kodwa inyanga ayikazi ibe direct ukuthi ubani ofebayo la, ngoba yathi bona umuntu osowesifazane kaMbatha efe, so kuMbatha kwangafika ukuthi umuntu ofeba uba kwavele kwafika ukuthi nje kushuthi umfazi, ngoba vele uMbatha usenesikhathi kugcinile ukuya kumfazi wakhe. Wase babhizi nalokho kuMbatha manje sephazamisele lento, usafuna ukudila nalento umfazi le, ufuna ukudila manje nalento umfazi wakhe ukuthi umfazi wakhe uyafeba manje, ufuna nje ukudila naleyo nto. So ke uMbatha uma esafuna ukudila nalento ukuthi umfazi wakhe uyafeba, bese kuba ukuthi lento imzacise ngoba lapha enyangeni uMbatha, inyanga yafika yambuza ngesikhathi esawufuna lo yamuthi, yafike le nyanga yamtshela ngendaba komfazi wakhe, yafika yambuza ukuthi umgcineni nomfazi wakho. Kushuthi wayeseba namahloni uMbatha ukuthi kade ngamgcina umfazi wami, wayesethi hayi ngimgcine ngeviki edlule.
yayisithi inyanga ngibona umfazi wakhe embatha nenye indoda kaningi ngibona umfazi wakhe embatha nenye indoda. So ingakho ke azaphuthuma ekhaya nje, nakhona uphuthuma ekhaya uyacasuka, ufika lapha akalali nanomfazi, ufika uyademela umfazi wadideka. So mayibuya umbatha eza eGoli, afike kade ngaliansi ucingo lwakhe lukamfazi phambi kwalentombi le, wayengaliansi, wayekhuluma nomfazi wakhe esemsebenzini noma wayephuma phandle, kodwa wagcina manje umbatha eseliansi ucingo sebethukana nonkosikazi, esethuka unkosikazi osekhaya. Unkosikazi ebuza ukuthi kwenze njani, esethuka umbatha ethi wena udelela umuzi wami ufaka amadoda nani, uyabona. So ke izibuze-ke le ntokazi lehlala nombatha endlini, kwenze njani Mbatha, yini? Ethi uMbatha hayi lo uyangixhaphaza lo, njengoba ngisekhaya nje uthe uqamba amanga, uyangixhaphaza njengoba ngisekhaya nje ungiphakela ukudla, ngathi ngithi ngingakakudli lokho kudla ngabona sekumnyama sekugqonqile, kusho ukuthi bengifakele ushevu befuna ukungibulala. Hawu, ufuna ukubulala ayi ithi le ntombazane manje yindaba efuna ukubulala, ithi uMbatha angazi, futhi useyajola. Ivele ithi ke le ntombazane lehlala noMbatha ke, hey mawukuthi phela useyajola, mina ngeke ngisakwazi ukwenza ucazi nawe Mbatha, ngoba mayejola lo mfazi wakho semakhaya kusho ukuthi nami ngizofa phela, uzolanda izifo ayisithelele wena nawe uthelele mina. So kwamhlupha uMbatha lokho, wavele wonda nje ngeviki, wonda uMbatha wamncane. Wathi mayibuyele ekhaya futhi eNyukhasela, wafika unkosikazi washaya amakhala, wathi unkosikazi yindaba wondiswa yini manje, wasuba ngabe uyagula nani? Wathi uMbatha wacasulwa nayilokho ke manje ukuthi unkosikazi uthi uyagula. Phela umuntu mayesenciphile ezacila akayiboni, wacasulwa yilokho uMbatha manje. Uthi uMbatha ngithi hayi khona ngeke, asuka uMbatha. Kushuthi lento uyabona into mawusuke, angithi uMbatha wayekholelwa kakhulu enyangeni, inyanga mayiyashinto nje kushuthi yiyo uMbatha leli lokuthi nje ngibona unkosikazi wakho uyambatha nenye indoda kaningi. uMbatha lento yambusa ehlezi la, wahamba uMbatha engasalithola ucaci kule ntombi, engasalithola ucaci kumkakhe, ngoba nentombi yathi isaba umkakhe uMbatha ukuthi uzoyithelela ngokufa. Uyabaza amantombazana kanjani. Wathi esuka uMbatha wavele wathi ngoba le ntombazana usezoyithatha le eUsibarwa le, lo nkosikazi lo ufuna vele amxoshe lapha kubo, ufuna vele amxoshe ukuze oyedwa kulamantombazana ahamba uhlala ekhaya eNyukhasela. Angithi emqondweni kaMbatha, uMbatha wayese nokuthi lamantombazana awu2 njobe ehlala nawo la, eyodwa mayengaxosha lo mfazi osemakhaya uzoyithatha iyohlala emakhaya. Wathi mayekhuluma lokho uMbatha kumfazi wakhe uthi wena ngizokuxosha wena ngoba usufaka amadoda lapho. Wathi umfazi ngeke ungixoshe ndawo, ngeke nje uzongixosha ngeindawo. Wabona uMbatha ukuthi lo muntu akayindawo ngempela, wayeseplan uMbatha nale ntombazana, baplana ukuthi bevele bethenga inkabi ezobulala lo mfazi. Ithi ke le ntombazane ngoDisemba mhla ka-15 December 2017, ithi ke le ntombazane ehlala noMbatha leya kwaSosibo, ithi mina ngakutholela inkabi kwaNongoma engayiNyukhasela efika ishayela umfazi wakho. Ethi uMbatha akayithole lwesifazane. Nangampela lo sisi lo ayithola inkabi yakwaNyandeni kwaNongoma ngapha koDabhazi. ine Hyundai leyo nkabi leyo, ayithola inkabi yakwaNyandeni. Ebese ethi lo sisi kuMbatha nansi inkabi engakushayela lo nkosikazi. Ebuza uMbatha ukuthi ingabiza malini.
ethi uMbatha ethi lentokazi yakwaSosibe esihlala noMbatha ifuna u30,000. Ayi kubonakala ukuthi uMbatha akanawo lo mali, kodwa u15,000 engaba nawo ngoba wayezobonasa njalo njalo. U15,000 engaba nayo. Ayi nangampela ukuthi mhla ka28 December 2017 uMbatha nale ntombazane bawufaka u15,000. Bathi oMbatha mayithi 30,000 lenkabi bathi bona ngeke bebe nawo 30 kodwa bengaba nabo 15 bese leninye bayikhokha kancane kancane. Yathi lenkaba ayikho bayithatha ngomhla ka28 December bayibuza lenkabi sekuMbatha manje nalentombazane yakwaSosibe bahlala nayo endlini ukuthi uma sikufakela imali namhlanje lo msebenzi ungawenza nini. Ithi lenkabi manje ngifakela nje imali namhlanje ngiyahamba mina ngeNewcastle, nizongidirector nje ngefoni nina ngiyahamba ngeNewcastle mfike ngiyamdubula umfazi ngiyabuya. Nangampela bawufaka u15,000 bawufaka u15,000 bawufaka eFNB. Yayisithi lenkabi base belinda bafona ngabo 6 ntambama yathi lenkabi sengiyaphuma la eNewcastle la kwaNongoma kade ngiqeda kwetha nje ngibheke eNewcastle khona umjidi engihamba naye sibawu2 ngibheke eNewcastle. So mangiqeda nje ngicela ukuthi enye imali ibilandela babevalelisana. Kusukela lapho lo mfo kaNyandeni akaphindanga yangena inamba yakhe, yagcina nje lapho ungena inamba yakhe. Wathi mayese ngasangena inamba kaNyandeni uMbatha wajikela lentombazane manje lena ke manje yangapha kuhlathi Dumqayi wathi wena kanti lo mfo umthathiphi lo mfo. Yathi lentombazane hayi ngiyamazi ngabe kanti uMbatha usehambe wasesha wathola ukuthi lentombazane iyajola nalomfo kaNyandeni embiza ngenkabi. Kungenzeka ukuthi akayona inkabi bebejola shuthi lentombazane lobuhleli noMbatha la ithatha u15,000 yawunikeza indoda yayo ejola nawo le kwaNongoma. Wakuthola lokhu uMbatha wabe seyixosha lentombazane nosiswayo uMbatha lapha eBitrend eGoli wayixosha, wayesezama ukubuyisana nomkakhe wasinda kanjalo kumkaMbatha. Wagcina ke engabulawa ngumkaMbatha, wazama kumbatha ukwana nasemzimbeni wabuyisana nomkakhe, wabuya nasemzimbeni wasephila eba umuntu. Ngenxa nje ukuthi uMbatha yonke lento iyenzeka ngenxa ukuthi uMbatha wayikhonza inyanga, namanje usayikhonzile, ijumbana namanje isekhona endlini yakhe. Angisho ukuthi umfazi wayengafebi kodwa uMbatha ngenxa indlela ayikho uminyanga kuMbatha engathi akayinqoma isandla kukhona into mayetshenwe inyanga uMbatha yesuka isiphelele kwakusuke kuyiyona leyo nto. Mayesuka etshenwe inyanga kwakusuke nje sekuyiyona, namanje usathembele kakhulu ezinyangeni kangaka ukuthi noma esehlezi nje nonkosikazi wakhe sebenzele izingane kuye nje umfazi wayefeba. Akukho okunye ngenxa ukuthi igama elalishiwe inyanga kuye uMbatha. Uyabona nje uSathane kuMbatha waqala mhla uMbatha ethola intombi eyakwazi ukubekezelela lesiya simo semithi yakhe. Yena uyitshela ukuthi uthola umuntu ngempela okwazi ukubekezela, kanti uthola umuntu kusasa ozokwazi ukuthatha imali yakhe yonke adlale ngaye egameni lothando. Thank you.